Mina uma ngikutshela kanje ngakutshela ihistory yami mina sengiboshiwe more than 30 times. 30 times. For in Illegal immigration. Okay. Bese uphuma kanjani? Kulula. Kulula. Phela angithi mabakubopha. Ukuvalela for lamalanga bakuvalela wona ema police station or elindela. Bese bakuthumela. Oh, bakudeport. Uma bakudeport bafika khona nayi South Africa nayi gate la bafika bakujumpise ngapha khona la zibonele nali lizo lakho. Oh, hayi ukuthi bazokudrop endlini la uphuma khona uthola ukuthi la bakudropa khona maybe kuye endlini is another 1000 km. Emuva kulula ukuthi ngibuyele newe ukuthi ngiye emuva. ISouth Africa ngakutshela ukuthi i-free. I-free ngento ezibhaya. Lesiphuma khona le ungawoka more than 300 km 400 km kunganamuntu azostopa ku-lift. Ora uthi ungena umzini wami umuntu ucela ukudla bathi nanku, ora uthi ucela imali bathi nayo. Hayi. Ayikho yonke lento. La eMzansi ezubuya ngendlela ubona umuzi. Uyangena ucela amanzi bakunikeza nokudla. Uyadla uyachubeka. Nali plus uyangena ucela lapha bathi asinamsebenzi kodwa bazokuphuma lapha maybe umoba or ama-orange yini ugcwalisa ibhege uyahamba wena. Le ayikho yonke lento le. Yini mfethu ungathi mhlawumbe ukuthi ama-South Africans anomusa manje. Umuthi Musa. Ukusa no lapha angifuna ukutshela manga ukhona. Ngisho ukukulalisa ufuku ulale uphumuza mbele. Amanye ama-foreigner abaningi abanamapasi yala eMzansi bafikela ezandleni zama-South Africans. Uthola ukuthi umuntu wakhona ufika njengoba ngithi ngifike ngisasemncane khona ngale emaplazini bamthatha bahlale la akhulele lapha bamthatha isipasi umthola sekatshintsha namagama usakwazi ukuthi ubuya le ngoba kwabantu bayaphila. Ngifuna ukubuyela manje ekutheni ubona konke okwenzakala njengoba kade uchaza nje indaba yemisebenzi nabantu mhlawumbe ukuthi mawusulana awusafuna ukubuyela emuva yabo.